Hi there, Sanbonani Molweni. Welcome to Fix Channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video if you're returning. Thank you for love and support. I appreciate you. Ubabumsele kuzivezelile ukuthi Mpilo nhle usebenza unyaka wesithathu e-university uyaqhuba usisi. Hayibo, isikhathi siyandiza, siyabaleka isikhathi. Mpilo lo ibisimbona emncane khona manje. Mpilo useqedile i-matric, manje usenze 3rd year e-university. Maduze uyaqeda. Lana ke i-update esinikwe umsile because abanye abantwana bakhe bayavela la kuThando Nes'thembu sibanake. So uthi Mpilo enhle aphile Mseleku, my daughter. She'll be doing her 3rd year. I'm so proud of you, big girl. Makhumalo's baby. Niyamazi uMpilo ingane yaMakhumalo. Mpilo nje noMakhumalo bacishe bebengamawele. Uphatheke kahle futhi siyambongela ke uMakhumalo, simbongele noMseleku ukuthi bamkholisile umntwana uyaqhubeka futhi wenza kahle because wenza i-3rd year kusho ukuthi uyaphaseka e-university. Asimfisela okuhle. Bengininikeza nami i-update phela ngokuthi iputshu lokho abakuputshuzayo la ku-social media. Ngithi abanye bathi hayi ngithanda ukukhuluma nje izinto ezi-wrong kuphela ne-negative, nezinhle siyayiletha sithanda ukuthi anizinaki. Yini enithanda ukufidwa izinto ezi-negative niyilandele futhi mase niphinde niyacikeka. Ninjalo-ke nje bantu asizuyidibhetha leyo. Yini enilandela izinto ezi-negative kakhulu mase ufike ube nenkinga. Ufike uthanda iy'ndaba mase uphinde uba nenkinga. Into esingeke siyiqonde-ke ngoba phela usuke uyibonile into leyo. Uma ubona ividiyo yasho ukuthi hayibo ziyakhala, nawe ufuna ukubona ukuthi zikhala kanjani. Mase utholile ukuthi zikhala kanjani sewunenkinga futhi. Hayi, ndaba yakho. Angikho-ke lapho bengininikeza nje okuhle okwenzeka kumndeni wakaMseleku lo usulandela kuThando Nes'thembu. U-season 6 uphelile kodwa sikakaqedi ngoba nje izigaqa lezi ngangishiya ukuthi zikhona bengisabhalile phansi ukuthi ngizoyenza ilist ukuthi hawu sibabaze. Okwamanje-ke ngicela nisubscribe, ongaka-subscribe ngiyabonga, i-support angiqedi. Bye bye.